is why in the Bible uJesu wehla wambatha inyama waba umuntu wambatha ukuthakathaka bawonke umuntu anabo washawa kungashawa yena ushawa ububi abuthwele babantu enkantolo umuntu ezothola ijustification kuthiwa usungolungileyo kade egwetshiwe fanele kube khona evidence, enough evidence eprove ukuthi lo muntu ungcwele manje every evidence eqoqiwe ngokwabantu singabantu abahlulekayo kuhluleka abasindisiwe kuhluleka nalabantu bayazama akekho umuntu ongakwazi ukuthi ungolungileyo ngokwakhe iBhayibheli ukulunga kwethu kufana njengezidwedwe ezibolileyo kodwa uKristu Jesu yena wafika wathatha ukungalungi kwethu waqoka wayesethi wena ungolungileyo ukulunga kwakho akuveli kuyizenzo zakho incwadi kaJeremiah ngikhothe Old Testament ngeyibonga ithi incwadi kaJeremiah chapter 23 verse number 6 ngiyathanda izwi libazalo uthi uNkulunkulu wabo uyobasindisa abahlenge bese bethi uNkulunkulu ungukulunga kwethu igama lika Jehova Tsikemi okusho kunokulunga oyokuphiwa uNkulunkulu ukusindiswa kuhamba nokuphiwa ukulunga okusho ukuthi uma ngiyeka insango angiyekanga ukuze ngilunge ngayiyeka ngoba sengilungile amen ngayeka insango ngoba ngangisengilungile uma ingane ikhula kuthiwa umfana akahambi kanje wena intombazana ayiqoki kanje angithi ayenzi kanje kuthi sifundisa ukubehavior kanje ngenxa ye-identity yakho so same thing applies nala ekusindisweni uma kukhona izinto esiyifundisayo asiyifundisi ukuze ube ngcwele siyifundisa ngoba ungcwele othi ngizame ngala abekho abangizwa ngala ngizame ngala amen ngoba sengcwelisiwe uKristu ngaphiwa ukulunga lokulunga enginakho yikho lokho okukhahlela iphoni kukhahlela iphoni kukhahlela umjolo kukhahlela insango kukhahlela amanga kukhahlela izinto ezingasile ngalesikhathi inyama yami ifuna ukuyenza lona uthi uPaul inyama yami iyalwa nami kunezintando ezimbili enhlizweni yami uthi kodwa lokho engikuthandayo angikwenzi ngenza lokho engingakuthandi ngoba kukhona ukulwa kune-wrestling eyenza lawo kimi kodwa manje ubukhulu bokumazi uKristu Jesu ngenxa ukuthi ngiyamazi ukuthi wenzeni ungifelile wangipha ukulunga lena ngisakwazi ukubuyela kona uthi bonke kwakuyinzuzo kimi ngikushaya indiva konke engikwazi ngiyakuyeka ngenxa yobukhulu bokumazi okusho ukuthi awushiyi ngamandla entshumayelo ushiya ngobukhulu bokumazi yini elimazi ibandla namhlanje langashiya ukungakumazi ukuthi mkhulu kangakanani that is why kuma committees ase campuses engathi every Sunday ningabafundisa ngoKristu bafethu ningabafundisi ngesonto bafundiseni ngoKristu uKristu kwazi ukusiza umuntu kwicampus yakhe akwazi ukuphila impilo engcwele uKristu kwazi ukubamba isimilo somuntu angeke umgade ngeke umtshele ngeke umshayele imithetho unento enamandla ubukhulu bokumazi uKristu Jesu thanda ukulunga kaNkulunkulu thanda izona zami ithethelele thanda ngixabene noNkulunkulu uma kuthiwa ukulunga kaNkulunkulu kusho ukuthi uNkulunkulu wathumela uJesu wathatha indawo yakhe ukuthi Isaiah 53 wabethatha ubuhlungu bethu umvimbo yakhe saphulukiswa ukuthula sabanakho ngenxa yokuhlukumezeka kwakhe kunendawo ayithatha ukuze wena ungabe usayithatha so God took your place that is why mawuthandaza uthi baba egameni lika Jesu uthandaza in the name of Jesus ngoba igama lika Jesu yilona authority egunyeza ukuthi ucela izinto zakho khona owama wathatha ubuhlungu bakho ukuswela kwakho ukubitreya kwakho ukuhluleka kwakho wakuthatha waqoqa wakuvalela eCalvary endaweni yekhanda wabethelwa nakho wangagcina lapho ohlala 3 days ethuneni evalele yonke inhlungu yakho nehlazo lakho ngosuku lesithathu wathi nginikeziwe amandla onke nginqobile ithuna nokufa neHades wabuya wayesethi nginikeziwe amandla hamba nenza abafundi wayesethi nibathethelela bathethelela izono ngoba wayeseqoqa wayeseme endaweni uSathane mayisubuka akaboni thina ubona uJesu inesbetrayayo amazwi nezenzo zethu amazwi asbetrayayo nezenzo zethu umethu uNkulunkulu uthathelela ukulunga kaNkulunkulu uma ngikubuza uthi njani uthi ngiyazama ngihamba nazo bakithi ngiyaphatanisa athi uSathane
lo Jesu wakhuluma kanje lo Jesu ngoba lo Jesu okay wathi ngiphinde ugqoke uKristu wena ucamouflage ngoKristu uma demon mayibona abona uKristu tshela makhatha mayibona wena abona uKristu kono ayikholwa le mayibona wena abona uKristu ebusuku lelo awudinga ukufasta awudinga ukukhipha kwesho umuzi ubona uze mayibona abona uKristu uma ekubona you are given, it's a gift. Wena umntwana kaNkulunkulu ufana noKristu. That is why we need to teach you how to speak as Christ. Ngokulunga kaNkulunkulu. That is why uthe uJohane abancane umuntu ona azeni uthi sinommeli. Kunomehluko phakathi kokuphila esonweni nokuwela esonweni. Umntwana kaNkulunkulu akaphila esonweni uwela esonweni. It's impossible uthi ususindisiwe uphile esonweni. Ukuphila esonweni ukuba wicked, uenjoy ukuhlala esonweni. Umntwana kaNkulunkulu kunento enqabayo ukuthi ahlale esonweni. Lento ithi angifuni ukuhlala esonweni ngoba sengihlanjululiwe, sengigeziwe, sengenziwe kabusha. So uma kwenzeka ke kuba khona umzalwane obonakala enjoy ukuhlala esonweni. Lo mzalwane akakazalwa kabusha. Ngoba ozalwe kabusha kunento kuye engasifuni isono. Kunento kuye ekhahlela lento emuyisele emuva. Ukulunga kaNkulunkulu. My God, my God. Ukulunga kaNkulunkulu awuxabene noNkulunkulu. Mawuthanda zaNkulunkulu uthi baba wami. uJesu verizwa wathi anokukhuleka nithi baba wethu osezulwini. He is your father. Awuxabene noNkulunkulu. Mayibona uNkulunkulu akakubaleli izono zakho. Mayibona uNkulunkulu uthina encwadini yamaHubo chapter number 2 uthi namhlanje ngikuzela you are my son. Ela nanoma yini. uNkulunkulu mayibona ake siyeke ukuba religious bazalwane. Ake siyeke ukuba religious ngoba ukuthi we can impress God. Ayikho into ongayenza uNkulunkulu akuthande kangcono. Ayikho into ongayenza uNkulunkulu akuthande kancane. Yonke into oyenzayo engalimaza wena. Yonke into uNkulunkulu athe do not ingoba you poison kuwena. Ayimshintsha uNkulunkulu uthi ubani, ayimshintsha